angawasusi kuyena. Noma ngabe kuthiwa inyama yami iyabubula, ngifuna into zayo, kodwa amehlo ami angawasusi kuyena. Noma ngabe kuthiwa imali ayisekho, amehlo ami angawasusi kuyena. Noma ngabe kuthiwa abantu bayangijikela, amehlo ami angawasusi kuyena. Noma iministry ingashayeka, kodwa amehlo angawasusi kuyena. Mhlawumbe ngiwabhekisa lana, ngizwa ukuthi sisahambi kahle, kodwa ngibanjwe nje usiki. Ngiwabeka amehlo noma ebandleni izinto zivuka ahlebe mama, kodwa iyowapitela usiki. Usiki noma engibathembile bengasanikeli kwiministry yami, iyodwa into engenza ngiqhubeke. Usiki noma izinto kwifamily yami ayihambi kahle, kodwa iyodwa into engimisayo. Usiki noma ngingaplayela izinto ey'ngaphansi, kodwa iyodwa into engimisayo. I say, God, usethi manje ngisika. If I'm seeking you, I have to seek yonke into yona. Repeat. If I am seeking wena, yonke into yona fanele ngiyisike. Ngamanye amazwi angizukusika kuphela, but I'm also gonna seek righteousness, because ngithe izolo yena ngathi usika uhambi kodwa, ngoba usika ikona lo wenza abantu bagcine bethwala, bafuna imali, bafuna imoto enkulu. I am one of the women who are here to tell you ukuthi all I did, I thanked God and He blessed me with miracles. Why? I thanked Him in His righteousness. Shana Messiah. I thanked Him in His righteousness. Ngeke ngathi ngimsika, not ukuthi bengingafuni ukuba nezitho. I still do. I wanted a husband, because who needs daddy? Ngishiyele uNkulunkulu. Kumina it's a want. All right. Angiphindeleyo. Who need mama? OkaNkulunkulu. But who want? One. Ngoba level ka-want yami ilow, kodwa level ka-need yaziwa uNkulunkulu. That's why yathi in the book of Jeremiah, ngakwazi usayihlulu ebusweni zama wakho. Who said I am not going to destroy you, but I have great plans for you. And one of the plans, it's a want for me, because I'm a single woman. Hello, we're not your liar. I'm a single woman. Hello, we're not Lisa. I am a beautiful single woman. Hello, we're not inbox Amatoda on Facebook. I am a powerful, crazy woman for God, lost in the glory of God. Hello, when a woman who sleep around, I am a woman who is standing in the presence of the Lord. Now, it's a need. You need to sell land. I also want a home. A home is sell. I also need abantwana basella. I also need money. Imali sella. But lo nkulunkulu akanginikeza permission yokuya kulezi zinto. Ungitshela into eyodwa yena ukuthi seki. Oh, can I speak to some men of God?
sick. You seek his righteousness. Righteousness yakhe. Awuyishi. What is righteousness? What namuzi ukuthi into ngehalela. But you just choose to stay here. Ngoba mangithola I might lose a portion of my anointing. I don't want to lose it. Ukuze ngayilose into esengiyitholile. Ngoba mama, the day I began to work for the Lord, He changed my address. He changed the name of a car I drive. What's the reason for that? I seek God and His righteousness. That's what it is with an end. And all. And all. Not one will be added. But all will be added. What is the meaning of all? Yilokhu mama kade ukuthakazela for years. Nalokhu wena obuyibukela phansi usabukudization ngozofika. Nalokhu abantu bebethanga ngawe kodwa vele wenza ngawe. Nalokhu abantu abathi ngoyo ukhangela abakuthuba uvele kube khona. Nalokhu abantu bethiyala nobody kuvele kufike wena. Have you ever seen a great somebody? Ashiya wonke amantombazana akhona emzini right. Kodwa vele angene emjondolo. That's the type of anointing we carry. When I say can all shall be added, angisho ukuthi ngoba neminyaka leyo washaya seliyangishaya. Ngiba medical field tata. Mawuzala late such a problem. Kuwe uwesikakhulu mengabe ufunda ngakho. Bese ucabanga ubuyele enyameni kancane. Uthi lo nkulunkulu uyangicabangela yena. Ngoba phela mina lona ekuthiwa meke wazala late uzoba nale nkinga. Lo Thixo kodwa uyangicabangela. Kodwa bese ngibanjwa igama elilodwa. Seek me. Ngekathi ngimsika lo nkulunkulu. Uyena owazi ukuthi umuphi unyaka. Umshado okufanele ngayo. Hayi ukuthi inkanuko zami sezingakanani. Ongona ngimboze ngendoda. Hayi ukuthi ministry yami isikhula fast kangakanani. She cannot survive. She needs a man ukuthi azomsiza. Oh, let me tell you something. Not every man you marry will build you. Some men oyishada you vele ube mubi. Ube uvele uguge. Uvele uzathe. Uvele uphele. Uvele uhlophenye. Ngekathenga ngafini. Ngathi ngekho lento. Not everybody ilahlanya with your companion. Uzukhala uthi ubengithembisa umshado. Akasafikanga. Can sometimes God just confused the language. Nomunkulunkulu eseconfusele language usayomnokhela. Nomunkulunkulu eseconfusele language usamwathana. Nomunkulunkulu econfusele language wena usamlandela. Kanti God just confused the language. Uzoyibuka ukuthi something is wrong with me. I came to tell you, woman of God, ukuthi there is nothing wrong with you. God just confused the language. When I seek God, ngesikhathi sakhe avela athi it's time futhi angaqali ngendoda. Avela athi it's time for your house. Avela qale phakathi. Hayi ngale ndlela engifuna ngayo. Ngoba ubani owathi indoda ezomnika umuzi. Lekwenza wena ulokhu uhle nje ukwiPoland. UkwiPoland awufundi awenzi lutho. Uzoshune ezosiswa namagraduate ka4. Mega sumbuze futhi uthi ngisafundela nama ngisazi ngoba iministry yabukula. But I still study. Yini engenza ngifunde? Ayikho into emnandi njengomuntu otheshumayela be-educated mama. Ngoba lezi intshumayelo zabantu abasimela phambili basidelele. Yibo abangafundisekanga.
Let me be prophetic. Eba jobi auditorium ni vula nje. Uzosondela konke khadu. Kodwa uzokhumbule mama. Nihlunge. Nisefe. Ningamisi noma yini. Ngoba ushefu ugijima fast emzimbeni kulala. Manje umsika vela ngilethele nje indlu qala. Ngithi ngisamsika vela ngilethele iodi. Avela ngilethele iodi. Ngihleli kulezi zinto. Kodwa usiki bese uyangifundisa ukuthi lalila ke ntombi. Njengoba unalezi zinto nje asiyona indoda. Njengoba upowerful kanje woman of God, asiyona indoda. Njengoba ufaka ama-post noma kugumbi noma kubani abadumile, zandile mazi awukakabi indoda, you're still a woman. Njengoba uhamba nje all over, use Cape Town, next weekend use Soweto, next ukaNongoma, zandile mazi, catch your mind and breathe again, ntombazane. You are still a woman. And your territory as a woman is below a man. No matter how powerful you are, I wish I can speak to every preacher woman. What is the reason they don't book you on? The reason they don't fly you on? The reason they don't make you sleep in hotels door to door? It's because you are too rude and your character is bad. The key to my ministry is character and respecting men of God. Whether their ministries are bigger than me or smaller than mine, they are still fathers and the kings of our homes. Sagina Koloko Maya Fika Alasa Maya Fika. He's not below me. Alright. Let me heal you all women. Because you're so stuck for many years. Bayafika ubagijima uyomdiscussa ko-friend bakho ukuthi azosibani bani usethe uthi ufuna ukuya kumfundisi basha bangamakhathi akanalutho amazini akanalutho let me tell you something. Not every man engenalutho hela sakabasha iyohlala ingenalutho.